Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile. Bathi wathinta ubhaka udakwe yini inqweleke lebhuqabhuqa imizi abafokazana. Ngotholodo likamentshise thuluza ngihambe nalo ngelifica insimini. Xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Ngunogwajo obhadwa ikhululo tata lidude edameni kwadide kontaba kwazikhonjwa ngithi umfoka amakhanda khanda indlondle namakhanda amabili elisithikosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ugelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda. Usho ukuthi nawe ongangithandi yozungithande wena onyanyayo fokofa. Ngeke ngize ngizwe ngempatha mina xola kufika nangisikisi. Ngithandazela ngize ngithandazele ngisho nezitha zami lapho sikhona. Ngoba nazo zadalwa ukuthi zibe khona emhlabeni ziphile zinqobe kepha ngenxa yezimpi zasemhlabeni bagcina besetshenziswa imoya elwayo abagcina belwa impi engenasicoco. Ziningi inkinga ezikhona emhlabeni and namanje futhi ngisaqhubeka ngiyacela ngithi lapho ukhona ekhaya mfethu ngicela ube yi-steering sokuthi kube nomnqoba empilweni. Awuqali uathekwe inhlupheko, uqale uathekwe inkinga ezisuke within ikhaya lakho or within indlu yakho. Imali ayiqali ifike as hard cash, imali iba semqondweni. Lapho ukhona mfowethu converter lobuhlakano nabo, converter lengqondo yakho ehlakaniphile ishintshe ikhiqiza imali. Ngoba ukuba rich komuntu umqondo ekumele ube rich, nokuba phuwa komuntu umqondo kumele ube phuwa. Kuyenzeka umqondo ube rich kodwa bese uhamba nearrogance, bese uhamba nomsindo. Impumelelo nemali ayufuni umsindo. Ngisho ungaba nengqondo enkulu kodwa makuzoba nearrogance ungamazi omunye umuntu, makuzoba nomsindo, once kwaba nomsindo, umsindo ufaka inkinga. Mfowethu ungawina ithenda kusasa ka 200 million. Uthi usa celebrate kwi celebration bese uxabana nomngakho. Bese uyasuka ushaya umngakho alimali. Once naxabana sekumsini ugcina umbeka isandla alimali noma ugcina umxosha ediniwe. Once walimala useyahamba emaphoyiseni. Usebiza amaphoyisa aseyakubopha. Lo 200 million tender okade usutholile sekuzophela ngawo. Uphazamiswe yini wena? Uphazamiswe umsindo. Umsindo uyisitha sempumelelo mfethu lapho ukhona. Umsindo usemsebenzini, emsebenzini la usebenza khona ungavumi ukuba ilo msebenzi onomsindo emsebenzini. Ungavumi ukuba yilo makoti onomsindo emzini. Ungafuni ukuba yilo baba onomsindo emndenini wakhe. Ngoba umsindo awuhambisani nempumelelo, umsindo uyayivala impumelelo. Ungaxabana nodadewenu, asuka udadewenu ngaphandle nixabene, atshele bonke abantu imfihlo zenu njengefamily. Atshele bonke abantu amandla edlozileni ukuthi iliphi ingcwaba elinamandla lekhaya, akhulume kubantu ukuthi hayi umbone nje yileli ingcwaba lizwa yena leli ingcwaba leli. Bese beyasuka abantu beyocupha la amandla akho engakhona. Umsindo awuhambisani nempumelelo. Believe me, bonke abantu abangaphumeleli kunomsindo emva kwabo. Bonke abantu enthema bephumelela babuye bashona phansi, bashoniswe umsindo phansi. Angikhathali ukuthi usomabhizinisi obe worth how much,
kodwa umsindo uyakususa from la ukhona uzokubeka phansi. Mfowethu la ukhona wena awukakashoni phansi kodwa umsindo already usukhona. Mana ngikutshele mfethu, you are paving your way down. Mfethu umsindo uyakwazi ukukuvimba if uqhamuka kwifamily toxic. Uyakuvimba umsindo ukuthi uze ungaqali nokuqala ukuphakama kodwa uhlakaniphile. Uzuyibuza ukuthi ngihlakaniphe ngiqedile kodwa kwenzakalani? It's because kunomsindo kwi-immediate family yakho. Yilo msindo okugcina abantu bekubopha ngenhliziyo, abanye beze bezama ukwenza something. Yilo msindo uthola ukuthi umuntu uphumelela kanzima empilweni, kanzima. Kodwa ufundile ukwenze konke kodwa iyahudula impilo. Inzima noma uthi sewuphumelele kodwa awakayiphathi le mali ethi I'm free. Awayiphathi le mali ukuthi athi umuntu bethi awungibone u10,000 uvela umtransferele. Awukafiki kulelo zinga lelo. Usakuleli zinga lokuthi ithole kodwa phila ngayo maintain lifestyle. Le ukuthi ayi le ihleli. Uyabona mfethu uma unganyonyoba ubheke ama bank account abantu ocabanga ukuthi ba right. Unyonyobe nje uye kuma bank account abo. Labo ocabanga ukuthi ba right ungashawa uvalo. Shawa uvalo. Hawu kanti kunjela ngashawa uvalo. Yini inkinga? Umsindo. Kunoma yipi i-downfall ya noma ubani ukhona umsindo behind. Kungaba umsindo uthinta your partner, ngaba umsindo uthinta your husband, ngaba umsindo uthinta your wife, ngaba umsindo uthinta your lover, ngaba umsindo uthinta your family, ngaba umsindo uthinta your kids. Iwona msindo ingozi. Ungcono lo msindo womakhelwane, umsindo wehlobo ezikude, umsindo womuntu. Umsindo ingozi ulothinta your immediate family. Omunye umsindo ingozi ilothinta emsebenzini ngqo la usebenza khona. Ayivumele leyo msindo leyo baba. Ayivumele lo msindo. Omunye umsindo ingozi ilothinta ibaby mama because nihlangene kulengane. Lengane i-DNA kababa ikhona, DNA kamama ikhona. Manihlangana kulengane le ninomsindo nina abazali bayo. Le ngane niyayigulisa, ama igula izoba ne-stress and stress so affecta nina mentally and psychologically. Nzo affecteka. Chomeni ukengibhaka. Chomeni ukengibhaka. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi ntupa kudabwe yini. Ngingcwele bhoqa imiza abafokazana ngotholotho likabentshise. Yinga ngithi mfethu kungenzeka ukuthi into zakho zinzima ziyaphambili. Before uzofike kumuzi ofuna umakhanda oil, ake uqale nawe uthi uyibona lento yomsindo ukuthi la ukhona lo msindo noma ukho. Ukuze uthi sewuza kumina at least usunayo iclue ukuthi sisinathi impilo siyoyilwa. Ngenhlanhla ke thina bokho ngibhaka sihluleki. Mase sithe siyama nawe ume nathi uma sinezinsebenzo ufike. Ngoba lapho la kubaleke khona mfethu lapho ukhona unamakhalakanda oil. Masi nezinsebenzo uqinisekisa ukuthi uyafika ngoba kusuke kuvuselelwa amandla ngokwa spiritual. Kuvuselelwa amandla ngokwasemanzini. Kuvuselelwa amandla ngokwa level 7. Kubalekile ukuthi uqinisekise ukuthi uba khona. Akukho la kuthiwa wena uzoba nezingqinamba uzoba nani yonke ingqinamba ikhala la kumu. So wena okwakho uma sihlangene qinisekisa uya. Uma ungafikanga sendela uma message usho ukuthi ayike ukwazi ukuphumelela. Kodwa normally sihlangana ka4 onyakeni. Wena at least fika noma ikanye noma ikabili. Fika noma ikanye noma ikabili. Kufana noma usonta. Qinisekisa ukuthi enkonzweni ayiphele inyanga ungayanga. Ngiyakusiza because wena no pastor wakho, upastor use spiritual father. Uma ukhonza lokhonza khona qinisekisa mfethu ukuthi inyanga iphela ungayanga. Angeke mina ngaba ngathi iyenkonzweni every Sunday ngenkusho lokho. Kodwa ngithi uma kuukuthi ingilosi yakho uyiguide ngokwesonto and uyawubona umehluko omncanyana, qinisekisa ukuthi ayipheli inyanga ungayanga.
once kwaphela inyanga ungayanga inkonzweni yakho iyaqala imoya iyaconfuseka lebithi iyakusupport show me no king bhaka bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakweni ngoba makuphela inyanga yonke into iyacheckwa uyabona into eyingozi lempilweni uyabona kakhulukazi inyanga nonyaka zihloniphe lezo zinto zihloniphe inyanga nonyaka ngiyawabona amasonto ngiyabona makuphela isonto ngcono kodwa yabona impilo yomuntu makuphela inyanga noma kuphela unyaka ukuphela konyaka kudetermine kahle ukuphela kwenyanga ukuthi makuphela inyanga uphethene esandleni uma makuphela inyanga kukhona okuphethe esandleni uma kuphela unyaka unyaka nawo uzophela ukuphethe kodwa makuphela inyanga uphethe lutho angeni lutho ama chances makuphela unyaka futhi kuzongapheleli lutho futhi unonyaka owistile bathi ngihambile bathi ngizenzile there is why ngithi lapho ukhona qinisekisa ukuthi enza ngayo yonke indlela ukuthi awukho umsindo okulandelayo ma ukulandela ngenkani asihlale phansi that is why nginelapha kunentaba lapha neziziba netshe likamakhandakhanda nedamu ukuthi lokho osokuhlulile wena uthi uyakulawula ngendlela yakho kuyakuhlula hayi siyakwazi ukulawula ngenkani ke manje sekusebenza inkani ke lapho babonile besinabo lensebenzo okugcina ukuthi kwathi mase kuyiwa lapha etsheni itshe lapha entabeni kuneziziba sakhona sibuke siqonde edamini babona ukuthi akudlala babotha kudlala and bonke abanomakhandakhanda oil ngizokhuluma nabo groupini Thursday ebusuku groupini nje Thursday ebusuku nje ngabo 8 ngizokhuluma groupini ka WhatsApp kakhulukazi sobe siqedela lensebenzo esayenza lapha etsheni ngithanda ukubhupha lapho nikhona ngaze yabona amadoda usuka amadoda ngaze ngayibuka imbudane kwi TV namhlanje ngaze ngayibuka imbudane uyabona bafowethu makuthiwa khona imbudane yonyaka yilo yamuntu aka Brown lo Brown futhi abantu abasupportwa yilo yamuntu bezama ukuvula umlomo kufuneka bangayivumi lento uma le muntu ekhuluma on your favor ungayivumi ungavumi ukusupportwa le muntu ngoba once wavula umlomo yonke into yakhe ikhukhiwe yonke and la muntu ufola under labantu ekuthiwa oshaya yabona ukuthi oshaya othintitha oshaya labaya othengena lutho athi kodwa uzokwenzela uyabona umuntu othengena lutho lapha nimbazi ngobantu empilweni athengena lutho kodwa athi uzokwenzela i-birthday party engena lutho yena bese etshela lo yalo ukuthi wena faka ikheke wena thola ama cold drinks wena faka imali engaka wena thola iveni wena abantu bani bese yafika athi yenziwe yena kodwa yena ubehambe khona etsabona bonke abantu uyabazi labantu abanjalo empilweni athi umuntu hayi ngizokusethela ukuthi bese ushaya for andshaya lo muntu ufola under uyabona boshaya bebe khona la eThekwini ebebedlala ivalo bephotha abantu benza yonke into ushaya ngqongqongqongqo ungqongqosho ziphayela isikhundla bese kuba ilo yamlungu loya ekuthiwa professor loya muntu bafethu ngicela ba understand abantu mhlambe wake wahlakanipha kodwa njengamanje Nkosi yami ukugila ugogo wabantu usemdala into ayikhiphe emlomeni like usefana nomuntu like umqondo wakho usuyahlehla umqondo walo yamuntu even nenkani yakhe sekuyile nkani yokuguga yabona mawuzoguga kodwa ubuyitshela ukuthi uhlakaniphile kodwa umqondo awusafani nje ngabefore mina ngiyambona ukuthi wake wahlakanipha kodwa hayi njengamanje khohlelo yagogo loyo khohlwa lokade bem-interviewa lapha hayi khohlwa uMary khohlwa phelile manje seyahlehla okusho ukuthi noma yini esiqhamuke emlomeni wakhe sekuyinto ifiso uyabona sekuyifiso ukuthi awungangcono ukuthi kuba nje so umuntu olalela lo yagogo mina ngimthathe serious this is why mangathiwa la gogo waba ne-influence ukuthi kuhlakwazi iPKTT nangampela umuntu walalela lo yagogo loya engakwazi ukuba neskill sokubona ukuthi umuntu omdala ugugile
Wangabotha ukuthi ugugile. Cha lo muntu ngampela into yakhe i-questionable. Because mangabe uminister futhi ukwazi ukubona ukuthi hayi ke ugugile umuntu omdala manje. Yes, ubehlakaniphile, yes une-influence, but njengamanje ugugile. Ama-decisions akhe azomkhosta. Khona umuntu ofethu ufuna ukwazi nawe noma utshelwa into ukwazi ukuyi-assess ukuthi yabona ke lo manje lo muntu like she or he is no longer him or herself. Yebo, khona umuntu mfethu uthola ukuthi wayehlakaniphile kodwa walimala. Usaphila yena. Kodwa umqondo uyabotha kusewona lo. Ufuna ukwazi ukuhlukanisa umuntu. Ugugile ugogo manje. That is why even noma kuthiwa ubuzwa enye into eParliament uzoziphendulela bhekele omunye abheke bafethu nani nabo ogogo abaguga bese beyithethe banayithile uzophendula ubhekele naye ibhekelele uzobhekisa lena akudisa nje abhekele umqondo wakhe awusafanishini as normal. The best thing that you can do akusafanele uthatha ama instructions wena masuwenza inqumo ngomuntu kanjani. Show me looking papa. Ngeke mina ngimzonde la gogo. Vele ngiyabona into yakhe engekho. Abantu ekumele bam-assist kufana nakhona eParliament. Njoba bem-interrogate. EParliament ifuna babone ukuthi umuntu omdala usegugile. Ayisekho into esoyithola la. Funa bakubona ayisekho into esoyithola la. Ugugile bese kuyashiwo futhi ukuthi inoma yini eza nalo gogo usegugile ngeke isakwazi ukusebenza njengofakazi. Gugile umuntu omdala manje. Gugile. Sekuyinkani mawungenalo icash lakini elinenkani yokubhubha mfethu hayi la kagugi. Mayisegugi umuntu omdala inkani eqhamukayo baba. Sikugile isalukwazi. Kodwa lo ka Brown lo yake lo ya ushaya. Akumanga lo bastard. Hey into mfethu uyikhukha iphindi confuse yena. Into emnandi ngento ekhukhiwe ayibi nabo ubufakazi. Ayibi nabo ubufakazi. Makuthiwa ubufakazi ubamba la ubambe la. Show me looking back papa yini ngithanda ukubhubha. Inamba yami 079 813 0260. Ngithanda ukubhubha.